Ibhuloho elihlanganisa uMsinga kanye neNkandla enyakatho yesifundazwe iKwaZulu-Natal namanje alikapheli njengoba osonkontileka bawulaxaza kudala umsebenzi. Okungaphothulwa kokwakhiwa kwaleli ibhuloho kubeka engcupheni ukuphepha kwezakhamuzi zasendaweni. Izakhamuzi zifuna ukuthi izisebenzi kahulumeni zizochaza ukuthi kungani leli ibhuloho lingaphothuliwe. Lapha kusemsinga le ndawo izungezwe imfula ingubevu kanye nothukela. Ngaphesheya nje kolomfula kunendawo eyasemakhaya iNkandla. Eminyakeni emine edlule kwaqalwa umsebenzi wokwakhiwa kwaleli bhuloho. Kodwa ke manje lo msebenzi sekuphele iminyaka umenze. Lokhu sekhuleleke ekutheni lo mphakathi ube nokukhathazeka ngokuphepha kwawo. Iminyaka siziyaphela for isihlalo losuphephe manje. Kodwa umehluko asiwutholi ngaleli bridge. Leli bridge seliqeda iminyaka lengwaqa lelihlobisela maku ingane zizesikoleni azikwazi ukuhamba. Usibiya uthi ezinye izisebenzi ezasebenza lapha zakhetha ukuyeka umsebenzi ngenxa yokuthi bese zingaholelwa. Isiphathimandla zomnyango wezokuthutha esifundazweni zithi izingqinamba esihlangabezene nazo ziholele ekutheni ke ume umsebenzi wokwakha leli bhuloho lapha. The department had to go back and redo the designs because after it realized that it was flooding in that particular part of the province, and because when we build, we must not only build a structure that will only exist for a short term, we had to look for a long-term solution. Isifundazwe sisabhekene ke nomsebenzi omkhulu wokwakha amabhuloho ikakhulukazi ezindaweni zasemakhaya. Yize sekwakhiwe amabhuloho angama-28 kuleminyaka emihlanu edlule, kodwa ezinye izakhamuzi zisaphoqeleka ukuthi ziwele imfula enobungozi nsuku zonke. Isiphathimandla zomnyango wezokuthutha zithembiseke ngokuthi ngoMarch izofika inkampani ezoqedela lo msebenzi wokwakha lapha. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC ngisemsinga.